Ngizoloko ngisho kancane nje ukuthi asibazondi, bangabantu nabo bayaphila, kodwa izinto abazenzayo azikhombisi neze neze ubuntu. Benza izinto eziwubulwane ngendlela esisabisayo. So, yingakho ngingeke ngiyeke ukuziletha lezi zitori uma zisalethwa kumina, ngoba kubalulekile ukuthi sibaqwashise abantwana. It's very important ukuthi sibaqwashise abantwana. Bathi beya laphaya, bathi berhala into ezenzeka laphaya, kodwa bebe belazi iqiniso. Hello, sanibonani, dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. Do join. It's a story time. Yeah. Uyayazi ukuthi uma ngabe sengiyicula sengiyigampula phakathi, suke isingishisa indaba, isanda kungena le kwi-D_M, isanda kungena, isase-fresh. So ithe uma ingena ithi guludu, ngathi ha, not again. Not again, abo my sister, abo my brother. Kanti yini ngalabantu? Nkosi yami, kanti yini? Ngicela ukuthi onendlebe yokuzwa akezwe izingane zami, ngoba uyayibona lento esiyikhuluma la, iy'tori zangempela lezi, akuyona inganekwane, izindaba zangempela. Abantu abaningi abangi-D_M-ayo basho izwi linye, bavumelana ngazwi linye ukuthi waze wayivula i-platform edingakala okwangempela. Ikona ukuthi thina abanikazi bezindaba siyasaba ukuzozixoxa bukhoma, ngoba abantu bayajajana, abantu bayahlekana usesimweni esilukhuni, abantu bayaphuza ngawe itiye kungafanele. Uthi uxoxa into ebuhlungu ekwehlakalele, umuntu avele ayiphendule ayenze ihlaya. Kanti phela manje thina uma ngabe sisuke sifuna ukuqwashisa abanye, sisuke senzela ukuthi babe aware ukuthi kwenzakalani, hhayi ukuthi sihlekwe. So manje ngoba siyajajwa, siyahlekwa, kunzima ukuthi siyikhulumele lezi zinto ngokwethu. So siyabonga ukuthi usikhulumele, usifake laphaya, wenzela ukuthi nabanye balazi iqiniso, futhi bathi beya beyongena laphaya, bebe bazi kodwa ukuthi kuyashisa. And labantu kubona bonke, mhlampe u-0,001% wabo olungileyo. So nje ngicela ukuthi ongakoqali ngale ntombazane engakoqali ayingabusaya. It's a story time. Khumbula-ke ukuthi indaba esixoxa la ekhaya, it's my lifetime experience, it's your lifetime experiences, it's anybody else's lifetime experience. Kuyenzeka-ke just for the laughs, noma though singakoqali-ke ukwenza lezo-ke ezi-entertain-ayo kangako, eziningi esisazenza, eziyiqiniso, neziqwashisayo, nezikhulisayo, nezakhayo. So wena sondela nalo, mina owami nje ukuthi ngikutshele ukuthi kuthiwa ngikulethele ini namhlanje. Namhlanje-ke indaba ithi, ngicela ukuyifunda nje ekuqaleni kwayo. Ithi Mamzo, hello, siyabonga ngokuthi usifundisele odadewethu abancane abeze emva kwethu, ubakhumbuze ukuthi umhlaba esiphila kuwona sowabamnyama, thiwagqoka i-tunic, awusafani nakuqala. Ukuthemba umuntu kunzima. Kahle kahle Mamzo, le nto le akuwona ama-Nigerians kuphela. Nabanye bezinye iy'nhlanga, ngisho nabakithi abakhuluma isiZulu, nabala e-South Africa, amaTswana, amaPedi, yonke into, banako okwabo ukukhohlakala. Ikona ukuthi abadume kabi kakhulu, nabenza izinto ezisabesayo kakhulu, yibo bona laba bokufika. Indaba yami-ke ithi, uthi usisi, Mamzandi, ngina-23 years old. Ekhaya sibaningi. Uma ngabe ngithi sibaningi, ngicela ukungasisho ngisho isibalo, ngoba uma wami uwumuntu onenhliziyo enhle kakhulu, okwenze ukuthi uma ngabe eshadwa ubaba, wase ethatha nezinye izingane, ama-siblings wethu ayengesiwona from emshadweni kababa. So sibaningi nje, siyi-blended family. Khona obhuti bami abancane la, nosisi bami abancane, uma ngabe nje sesisonke angazi ukuthi sibangakhi, ngoba they come and go. Osekhathele ukuhlala ekhaya, omunye ngesinye isikhathi uyavele azihambele azibuyele kunina wakhe. Abahleli kahle
baqhubeke bahlale kube mnandi siphile. Kodwa-ke okubalulekile ukuthi mina kukona konke lokho ngafunda ngasiqeda isikole ngina-18, ngasiqeda nje on record time, ngaphasa kahle futhi kuyikona ukuthi njengoba sengike ngabalula ukuthi ekhaya sibaningi, abakwazanga abazali bami ukuthi bangidlulisele e-tertiary ngoba uma akasebenzi, uwumuntu nje ozisebenzayo ngezandla nokhuthele ngokudayisa kanjalo kanjalo izinto ezidayiswayo ezikhona esizibonayo online. Ubaba uye kahle kahle obhalanse nge-income, and njengoba ebhalanse nge-income, iningi into embhekile. Laba abanye abeze emva kwami njengamanje sebangena ngisho ey'koleni zabelungu, so kuyabiza lapha, kukhokhwa i-transport, kukhokhwa lokuya, kukhokhwa lokuya. So ngathi uma ngiqeda u-matric nje mina ngawumuntu ohlala ekhaya ukuthi i-plan is ukuthi ngiyothola umsebenzi. Ngoba-ke umsebenzi awutholakali kalula, bengiloke ngimaketha, ngifaka ama-CV, ngimaketha, ngifaka ama-CV, kodwa ngingatholi lutho. Kwase kuthi-ke ngoba vele ngikhule nguwumuntu ophiwe, o-talented ngezandla, ngagcina-ke sengivula umkhukhu wami eceleni ekhaya, egcekeni nje ukuthi bayafika bazokwenza izinwele abantu, abanye bayafika bazokwenza ini. Sengize ngafunda ngisho ukwenza nezinkophe, nazo zonke nje ama-trends enziwayo, izinto ezihambisana nokubukeka kahle kwabantu besifazane. Njengamanje ngikhuluma nawe nje, ngisanda kubuya esikoleni se-makeup. Sengikwazi ngisho ukufaka abantu i-makeup, bayeza abantu njengoba be-graduate nje bengibhizi kakhulu. Sisi Zandile, akuzanga-ke kube kuhle konke from the start. Indaba yami ithi, Sisi Zandile, khona lo girl ebengiloke ngimbona ngasekhaya, umuntu nje ebesinaye elokishini, sikhule sonke ndawonye, safunda saqeda, futhi naye akazange aze aye e-tertiary, kodwa-ke uwumuntu odumile, owaziwayo kakhulu, and nina-ke ngolimi lwenu nimbiza nge-influencer. Ugirl lowaya owaseKaslami, kuyikona ukuthi sewathi useKaslami wahamba wahlala ko-Sandton, kwaphela angisho manje useyasileya umogirl. So engakothuthi ukuyohlala eSandton ugirl, besiloke simbona nje, sikhuluma nje, seyileyo nto, sikhuluma nje kancane ngokuthi hayi, sihlangane endleleni. Nokuthi-ke ngesikhathi engakosileya, ingale ndlela asileya ngawo njengamanje, bekuke kwenzeke ngizomu-installer, ngizomfaka whatever, yabona nje ngoba phela uwumuntu oku-social media odumile. Hhayi, ngelinye ilanga umogeli efikile, ngimqonde ngithi hhayi ngeke girl, wenza kanjani? Besifunda sonke phela nawe, saqeda u-matric sonke. Angikhumbuli ngizwa kuthiwa uqashiwe uyasebenza, kodwa manje ngiyakubona usushaya nge-G_T_I yakho nje, into uma uyihalela nje uyahamba uyoyilanda. Iy'nwele nje yona zibuzwa kuwena, sizibona ngawo obani bani intshi, obani bani curly what, ama-frontal, sicala ukwabona ngawo elokishini afikayo, ama-trends, everything. Kwenzakalani? Wenza kanjani? Awusifake. Uthi avele ahleke kancane ugirl athi yazi kulula kanjani, uqinisile ukuthi uyafuna ngempela ukungena? Uthi ngivume phela nami ngoba ubani ohalela impilo yokuxakeka khona kuyimanje, uma ngilale no-R500 ephaketheni kusuke kukukhulu. Sengibonga kona ukuthi la engisebenzela khona angirenti, angiphathi-ke uma kuthiwa i-Friday ye-month end-ke ngilale no-2.5, hhayi ngisuke ngiyibulele-ke lapho-ke. Athi lo girl ahleke ngaleyo langa ahambe, aphinde abuye ngelinye ilanga azokwenza okunye futhi. Angisambuzi-ke manje, sekuyena obuza mina ukuthi we girl, kambe wawuthe ugcine u-serious ukuthi ufuna ukungena kule nto engiyenzayo nawe? Uthi bese ngiyayikhumbula nami indaba, ngibuza, hayibo, ngi-serious owungitshele phela nenza ini, nenza kanjani, and how does it go? Abese eyamtshela ukuthi hhayi, njengoba ubona ukuthi ngiku-social media, mina ngiyi-influencer. Uthi abese eyancuma kancane, ambuka athi mina ngiyi-influencer, ancume nje kancane ugirl ambheke athi, oh okay. Bese ngiyaqhubeka ngiyabuza, manje kule influencer yenu-ke nihola kanjani, niholelwa ubani, nihola malini? Athi hhayi, kukhona nje lokho kwamasentshana okungenayo engingakufaka kukona wena, loku okwazi ukuthola u-R3,000 a night. Uthi he, ngivula amehlo, 3K a night? Mina u-3K phela ngiwubamba uma ngabe kuthiwa yiviki le-month end, kuhola abantu bamhla ka-25, kwahola abantu bamhla ka-31, futhi nakhona lapho ku-3K kusuke sekuyi-profit after sengisuse izindleko ama-products engiwathengayo la kulo mjondolo wami engiqhinela kuwona abantu. Nina niwenza ngo-one night u-3K? Uthi hawu kanjalo nje, 3K one night baby girl, thina siyakwazi ukuthola. Uthi hhayi cha, ngicela ungifake shem, angifuni nje ukungasho, ngicela ungifake. Akekho nje umuntu ojabulela ukuhlupheka, sonke siyayithanda into ezi-right, ezikhala kamnandi. Uthi hhayi, kulungile ngizokufaka. Uthi that day ahambe, kuthi nya ugirl anyamalale nje, kuphela amaviki amabili amathathu engamboni elokishini. Aze ambone ngamzukwane esebuya ne-truck elizothutha elihambayo eselimusa eSandton la eseyohlala khona.
Uthi futhi amtshele eze-ke athi hhayi-ke mngani angeke ngisenza kwenini vele sengiyohlala sengithini ngathini. Kodwa-ke uma kuwukuthi usa-serious ngaleya nto leyayana, ngiyabuya this weekend angiqedanga ukuthutha khona iy'mpahla zami ezisalile ngizobuya ngizokufaka nje, I'll hook you up before nginyamalala nje kakhulu elokishini ngoba after that ngeke nisangibona kakhulu elokishini. Okay, sharp. Uthi hhayi nangempela ugeli umtshela loo nto mhlampe wo-Tuesday phakathi neviki, mhlampe wo-Tuesday, Wednesday kanje. Uthi Friday evening eselungiselela nje ukulala, uzwa ngenokho emnyango. Vula Mogeliza, vula, yimina zisho, yimina uzibani bani, avula glode, angene erumini yakhe, uthi vele-ke uneroom yakhe ngaphandle e-outdoor building. Angene-ke sogqoke namaphijama-ke lo uhleli. Lalela-ke ntombi, uzongisiza ukuthi ungikhumulele lawo maphijama, ungisize ngoba uthe wena ufuna ukwenza imali, ufuna ukwenza la 3K esiwenzayo ngobusuku obubodwa. Ngicela ungisize-ke ungikhumulele leyo nto oyigqokile, awuvule i-wardrobe yakho ngibone ukuthi kukhonani, uthi ngivule i-wardrobe, uthi hayibo siyaphi? Uthi lalela, ngicela ungabuzi izinto eziningi, kokusiza ukuthi ungabuzi into ey'ningi njengamanje wena. Uthe ufuna ukusebenza, siyahamba-ke manje siyosebenza, 3K per night. Simple rules engiyokufaka kuwona. 1, abantu besilisa la bengikusa kubona, kunokwenzeka, akwenzeki sonke isikhathi, kodwa kunokwenzeka ukuthi kube khona ozofuna ukulala nawe. Uma efune ukulala nawe lo 3K engiwushoyo mina mncane, angakunika ngisho no-50K, kodwa for ukuthi ufikile for the night la engizokusa khona, 3K nje usesandleni sakho. Hawu, uthi ngicabange kabili kathathu, heyi ngizolala nomuntu wesilisa engingamazi. Heyi, uthi kodwa ngithi hhayi, uthi ngenhliziyo ngizwe ukuthi hhayi ngizonqaba phela uma ngabe ngingafuni mina, ngifuna lo 3K wokuthi ngifikile. Uthi hhayi ugeli avule i-wardrobe wakhe athi phenqa, wathi hhayi iy'mpahla zakhe azingichaze, kulungile, faka igawuni ngaphezulu, afake igawuni ngaphezulu, bahambe, mfake emotweni, bahambe baye kubo kusaseney'mpahla zakhe ezisashiyekile uMogeliza lo oyi-influencer. Uthi afike avule i-wardrobe wakhe athi phenqa, abuye nesiketi angazi sani, athi phenqa, abuye ne-crop top ye-Louis Vuitton, athi phenqa, abagqokelani usazi wezicathulo, so ngenhlanhla-ke uthe akathathe iy'cathulo ngoba abagqokelani usazi wezicathulo, kodwa emzimbeni bacishe balingane nje, bayile bowu-2. So, uthi ngibo, uthi angibhekisele, uthi ngibo, uthi phenqa, abuye ne-weave, yintsha le weave abuya nayo, ceke. Uthi wesizandile, umaceke we-weave, angazi ukuthi ubani intsha, angibazi-ke labo intshi balama-weave, kodwa kusho ukuthi nje intshi wamampela. Uthi ayiqaqe le weave, ayivuthulule, ayithi ayibrashe, amfake, am-install-e, so kusho ukuthi ile enga-install-ile egqokwa nje, amfake, ayibophe ngebhande, athi siboye ebusweni, athi lalela-ke uyakwazi ukwenza i-makeup, awuhlale la elokhunjeni kwi-dressing table, awubuze enza i-makeup, ngiyabuya fast, uthi aphume ahambe emnyango. Mephuma ehambe emnyango, khona imoto ebeyima. Le moto ebeyima akayibonanga yena, akayibonanga ukuthi imoto etheni le emayo, uzwe nje kuma imoto egcekeni. Aphume angene kule moto uMogeliza ahlale kuyona isikhashanyana, mekabuya lo, ubuye endlini use-ready, usefake i-makeup, weave on flick, yabona nje ugeli useka-right, sharp, sure. Uthi hhayi, baphuma-ke manje bayahamba, bawungena emotweni. Uthi uma ngabe bethi emotweni i-Vito iy'moto lezi zamanje ezoma-7 seater, uthi bangene kule Vito, bangene kule Vito, bahambe. Mekangena la emotweni, there is one guy odrayivayo and there's other 2 girls that are at the back seat, yena uhleli phambili, bayahamba. Uthi sihambe wesisandile u-day 1 loyo. Masifika la esifika khona, kune-party la, umuzi omuhle, u-somewhere Koma-Hilton Ntontoni, kusho ukuthi Koma-Hilton Estates, laba bazi iGoli-ke Hilton, kukephi iy'ndawo eziphambili lezo. Uma ngikhumbula kahle nje ngicabanga ukuthi our former president, u-President Mandela wayehlala khona ngalapho Koma-Hilton bani Estates. Uthi baye kuleyo ndawo, uthi kune-party la, ayikho inhlobo yotshwala obungekho, ayikho ubuhle bomuntu wesifazane obungekhoyo, khona abafana, khona amantombazane, kudlala nje umculo omnandi opholile, abantu bazinyakazisela obhozo, kumnandi nje. Kude kwamatafula, yonke inhlobo yotshwala, yonke inhlobo yesiphuzo ongasicabanga ukuthi wambuza uphuzani. Uthi hhayi, uyasaba, uthi hhayi ngiphuza isavana, uthi hayibo, lalela la, ungazongihlaza wena ungithathe ngengqondo yaselokishini, akuphuzwa savana la, uyabona la ukuthi kushaywa ngamashimpompo and akusiyona amashimpompo wokudlala la, o-French wona, out of all lobu tshwala la, uzongitshela ukuthi uzongisukela le lokishini uzongiphuzela isavana, awume kancane ongesavana. Athi shwi uMogel, abuye neglasi nje elihle li-fancy neshampeni amnikeze, athi mekaqeda lapho ahambe avule efrijini, abuye namalokhunjana ne-6 pack yama-ice azoyibeka phambi kwabo, nalabo geli
abafike nabo. Kusho ukuthi omafikizolo bonke laba abafikayo sebewu-5 manje la egruphini, kusho ukuthi bagcine sebewu-5. Uma besuka le lokishini badlule bathatha abanye eceleni sebewu-5 bayafika, kusho ukuthi bayizithothobala nje ezisahlele ekhoneni ezingakojwayeli le vibe le. Uthatha igqinsi ma-ayistrophers phambi kwabo ahambe. Uthi nje asathi abheke loko, qhamuka uweta, uweta useza amaplatha, yabo amaplatha la ama-starters anama-snacks, o-cheese bhotontontoni, afike abeke uweta phambi kwabo anyamalale. Uthi-ke hhayi-ke manje uMogeliza usenyamalele-ke futhi-ke manje after ebeke lawo ama-ayistrophers phambi kwethu, uvele wasishiya nje kanjalo, asimazanga ukuthi upheleliphi. Kodwa ngimbonile mina ethi pheshe with one other guy, and what I'm noticing here in this whole room, labantu abagcwele la akekho one-accent ye-South African, ama-Nigerians wonke lawa agcwele la. And uyabona ukuthi abantu aba-loaded, awutshelwa into ey'ningi, utshelwa indlela abagqoke ngayo, utshelwa amafoni abawaphethe, baphethe amafoni nga-2 nga-3, oma-iPhone latest ntontoni pro bani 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 bani. Uyabona nje even ngisho izimoto egcekeni masingena kwi-parking yakhona la bese ubonile ukuthi izimoto zabantu abanemali le, izimoto zabantu abangaswele, abathatha kokuningi, yabo. It's okay, fine. Hhayi, the night is young, mhlampe isikhathi manje ngoba angithi ugel efika elokishini bekuyoshaya u-9, mina bese ngithi ngiyalala. Uthi iy'khathi manje abobani, abo-11 kuyela ko-12, hhayi umusic uye ngokuye ushintsha-ke manje ngoba phela abantu sebeyaqala bafudumala utshwala beyangena nasegazini, nomusic ushintsha uthi ukuvayiba kancane, uthi ukuvayiba kancane, hhayi abantu sebeyasukuma sebeyajayiva. Uthi sihambe-ke isikhathi, sihambe isikhathi, baqala ukunyamalala abantu nga-1, basale bonke-ke manje bona bayikule gruphu-ke. Uthi abuye u-Sisters, bambone sePutshuruwa seshintshile umswenko, akasagqokanga nekade beyigqokile befika. Sefake nje ezinye iy'mpahla ezi-expensive, semuhle, seyinqaba. Uma kafika kubona, ufika na-3 guys. So there's 3 guys abese yaba-introduce-ke, this is who, this is bani bani bani, this is this is you know how influencers are. Mese bekhuluma isingisi esigoqene, okay fine. Uthi wokuqala azi-choose-ele owakhe, amthathe ahambe, omunye azi-choose-ele owakhe, amthathe ahambe, omunye wesithathu a-choose yena, amthathe ahambe, kusalele 2. Okuwukuthi-ke nayo lo 2 later on bafike babakhetha bahamba nabo. Sekuyongena emarumini-ke manje, uthi le ndlu inkulu, anganoma i-triple story noma yibani bani story, kodwa nje inama-room amaningi ngale ndlela, nganoma u-20 bedroom noma ibani bani bedroom, kodwa inkulu le ndlu. Yabona le mizi ekuthiwa inama-wings, kuno-west wing, kuno-north wing, lowo mizi le ekuthiwa ethi meyichazwa kuthiwa kuchazwe ngokuthi kunama-wing, u-wing bani bani. Uthi hhayi-ke bahambe-ke nomlisa baye e-West Wing. Bebeya e-West Wing, i-West Wing ibuke i-balcony that is facing the pool downstairs. And nelokhunjana mawubuka uphosa amehlo ngaphesheya kune-golf course. Uthi ngathi ha, ngangiqala ukulala emzini obuke kune-golf course. Uthi akukuhle sisandile, akukuhle, yonke into imhlophe qwa, bedding imhlophe, ama-light nje kuthi nje ama-chandelier nje kuthi nje uthi kuyabengezela. Uthi ngathi ngizoke ngibone-ke la. Uthi hhayi-ke ubhuti-ke azi-introduce, uthi hhayi azange azi-introduce ubhuti wakhona, wazi-introduce the following morning, sebebahambisa, sebegodukisa, sebekhaya. Uthi nje bangena erumini, ubhuti akafuna ubuze, ufuna ukwazi izinto eziningi. Uthi kodwa yena wambuza igama lakhe, ubani igama lakhe, uthi wazisho uba igama lakhe. Oh, okay. Are you the first time here? Uthi hhayi, aphendule, yes, I'm the first time. Uthi hleka ubhuti weNigeria achaze ukuthi you're the first time. Listen, yabona uma ngabe uyenza kahle lento esizoyenza namhlanje, I'll make sure ukuthi even if I'm overseas, I pay you triple of what you are going to get for doing this, so that this creature of yours becomes mine only. Ingathinti omunye umuntu. Ngiyawathanda ama-first time. Uthi hhayi, omunye hhayi, okay. Uthi hhayi bhuti acishe ama-light, uthi before acishe ama-light, amnikeze izinto zokushintsha, athi cela angene eshaweni, amnikeze-ke afake amnikeze igawuni amhlophe, amnikeze ama-slippers, akhuphuke ubhuti, angazi ukuthi akhuphuke aye kwisela, ayi-wine isela, abuye nebhodlela elinye lewayini nama-glasses, ambuze ukuthi ufuna ini enye. Does she want to eat anything else, or she wants more snacks or what? Athi omunye hhayi, no ngi-right, while we were at the main, what, I think main house, ngidlile ngi-right, so ngi-sharp. So athi okay, sharp. Uthi amtshele into eyi-1, athi I'm going to tell you only one thing. Listen no, my sister. I'm going to tell you only one thing. Only one thing. Should you not move when we are doing the tizo? Should you not move? You just pass the test.
Okay, so in short, whatever that is going to happen, you don't move. Lights should be turned off. Passili test. You are in. Phakathi galanqa. Kwenziwani la? Labantu baphendula ama-blesses. That's how ama-influencers make the money that we think ukuthi bayenza online. Meanwhile, that is what they do in their night time. That was day one. Okay. Usu day one lo, day one wakhona, ubhuti amenze lezi zinto zakhona lezi okuboshwanayo, umbophe umuntu umbophelele embhedeni, amvale amehlo ukuthi amdonse ngezindlebe ukuthi ungabheki, amfake lezi zinto ezifakwa emehlweni. Yabona lezi zinto ezilaphayana kuma-movie lawaya, lawa ma-movie lawa akhuluma ngocansi, amfake lezo zinto ambophelele eze nento engathi isiswebhunyana lokhu emuthi thwasi thwasi ngale nto eyisitshwebhu ey'nqeni, emuthi thwasi naye-ke phelelwe-ke ejomba, hey, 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 yabo phela kusho ukuthi kuyadlalwa-ke. Uyachazeka-ke lo eloku emshaya. Uthi-ke wase yaqala-ke wamcabuza, wamkhisa all over. Uthe angithi utsheliwe ukuthi anganyakazi, and futhi njengoba kuthiwa anganyakazi nje uze wenziwe nalabo B_D_S, I think it's called BDSM leyo into leyo, if I'm not mistaken. Bazongi-correct abantu kuma-comment uma ngisho into ebhedayo. Uze umbophelele ngale zinto zakhona ezifensi, umbophelele kwi-headboard, wamvala amehlo nani nani. Uthi-ke wabuye ngesikhathi kade belokhu bedlala-ke wamkhipha-ke lento efakwa emehlweni-ke, wamcabuza wathi unamehlo amahle, wamncoma yabo. Okay, fine-ke. Uthi what happened next? Ubhuti lo usephezu kwakhe-ke manje kusho ukuthi usezoqala dzidzidzi. Uthi acele ukuthi akasebenzise ikhondomu lo. Asi condom what is that now? What condom, what is this for? Are you here to play games or what? Okay. Uthi hhayi-ke kucace ukuthi ekhondom uyayiluza impi. Okay, fine. Benza into abayenzayo. Uthi kodwa manje into engixakayo, ngiyabona emehlweni ungisusile leya blindfold, ungibophelele still. Ngiyabona emehlweni, but the heaviness that is in my lower part of my body is just not make sure. And uma ngithi ngizama ukuphakamisa ikhanda, ngithi uyazi uma ufuna ukuphakamisa ikhanda, it's always easy ukubhalansa with amahlombe ebosodi. Uma ngithi ngifuna ukuphakamisa ikhanda, ngithi ngifuna ukubona, uyamdudulela phansi, and akakhoni ukuphakamisa ikhanda lodwa ngoba vele umpresile la emahlombe yabo. Uthi hayi mani, ngisho ngathi izinto ziyafana. Ikhona into engisindayo ephezu kwami. Akukona ukusinda kwakhe yedwa lo muntu, yena yebo uyisigora, well built and everything, but ayikwazi imilenze yomuntu nje oyedwa wesilisa ukusinda ngale ndlela esinda ngayo. Uthi hayi, abenza into abayenzayo-ke aqede. Uthi uma beqeda amphe a chain, a beautiful gold chain. This is for you. Amnikeze i-chain. Uthi futhi nje avele angaloku elinda nanokuthi azalithathe ngesandla, avele amfake leli chain emqaleni. Okay, fine. Makaqeda ukumfaka leli chain emqaleni, kuwukuthi-ke sekuphelile ubusuku ba-day one, bahambe. Hhayi-ke babuyele emuva-ke. Uthi-ke yena lowa wakhe wamnika u-5K. Abanye-ke laba ababathathile-ke babanikeze u-3K-ke. Bahambe-ke. Ngiyeza-ke no-part 2 ukuthi ku-part 2 kwenzakalani.